Justin siyabonga kakhulu mfethu into eniyenzile nimashe nikhombisile ukuthi umuntu anibi naye ebuhleni kuphela kodwa noma kukhona izimo ezimvelelile niyakwazi so njengamanje family nithwele kakhulu nayo ibuyelwa ihope uma ibona le support engaka enipha yona even nokuyihlalela ezinye izinto nesihlelela zona so siyabonga kakhulu nje kwimashi bafowethu movement yenu enhle esithandayo esiyisekayo futhi kakhulu ukuthi umuntu ose-South Africa ngokungemthetho kubalekile ukuthi alishiye lelizwe abuyele ezweni lakhe naye hamba yolungisa inkinga zakhe sisale nezwe lethu nathi silungise zethu ngoba asisakwazi ukuthola kahle izinto ezilingana thina ngoba masekunanabantu aba-extra esibalweni sezinto ezisuke ezihlalelwe thina so guys ngalawo mazi sizosho ukuthi bafowethu siyabonga bonke abantu abasisupportile nonke ngeke nginibize amagama omzimba ekhala imali omenzi biyela umfowethu o-actayo onqobile mbandlwa siyakubonga kakhulu leyo support MC Pro naseyifamily iyasiqinisa kakhulu isimo ke sikasisi-ke namanje asikajabulisi usase-ICU singenile ngaphakathi laphana enkantolo ba namhlanje ke ngenhlanhla ke icala lakhe lingeni likwazi ukuthi lingene kwi-roll yamacala azoqhubeka lenkantolo base behlehlisa ke bahlehlisela ikusasa nje kade sechazela imsholozi ukuthi ngenhloso yokuthi bafuna ukuthi abe khona kusasa engakubalula nje ukuthi i-magistrate ithole ukuthi maningi amaphutha enzekile e-station police station la boshwa khona lo muntu maningi izinto abangayilandelanga kahle ngoba nangalesikhathi bemnyisa khona laphana ukuthi ayobhandishwa izandla esibhedlela kwakumele baqale bayenze application yalokho ukuthi lesibopha umuntu la kodwa sifisa ukuthi sim-applyele ukuthi akaye esibhedlela ngoba phela umuntu maseboshiwe akuseyena amaphoyisa sekuwe state lo muntu into yakhe sekufanele yazi ukuthi isuke iphi yabo but masifika la enkantolo sithola okuningi abalandelanga imigudu efanele but ke ngosizo kwelo ukuthi ke nathi bakhona abameli esebenzana nabo kuyasijabulisa ukuthi yonke into iyazama manje ukuthi ibuye ngoba bese kuney'nkulumo zokuthi kwakusasa angeke afike uzovela isiwe Fortnite engazange enkantolo ikuchithileke lokho inkantolo athi no akabuye ezenkantolo kube inkantolo embonayo ukuthi akekho fit bese ibhala incwadi yokuthi imusele amandla